to me all along. Oh. Sasize nyamatsane tse khulu ntse badauta ngamba kashela bangoba Koko awuhlehle Unjani? Ngiyaphila and wena iwashing netha kanje Hey ngizothini phela beyinganithi iqale manje ukunetha ngithi hayi uthi ngizothula la kade ngakugcina ubekwa yini la ngizofuna usisi wakho man ngikhona man ngithi nawe uyazi ukuthi ngihlezi ngibhizi man kulamalanga man Hayi ke uzofuna umuntu ongekho uhambile lo muntu lo Qeda kuphuma nje akusikudala ephumeni Akasho ukuthi uyapi mhlambe Hayi lutho bengicabanga ukuthi uya kuwe kodwa ngoba nawe uyafika la chaza ukuthi akekho kuwena Yalbam ngifuna kangeni Hayi angazi Mara ayiwanda ukuthi ukuphi mara bengimtshelile ukuthi ngizofika la ekhaya Hayi nami angazi akangitshelanga lutho kodwa nje mina ngivuke ngathi Mara asingene endlini ungenzele ijuice namakhekhe nje Asana ngempela wenzele itiya kuyabantu Hawu ngamba kashela bangoba Bulariana shapa mangoko sani Shapa mangoko sani Bulariana shapa mangoko la yo manje ke kwenzakaleni indaba zayizolo sisuka ngibuzi ngithi yo besihambile ukuphela like nabangani bami hey sisi kungasemnandi Benyephi hey sisi manje mina wangishiyela no angisho yazazi ukuthi unjani uyazazi ke ngahlangana nobani yo bani umlindo lindo the one and only sekasiletha la ngithi ayi ubhizi la ngamuthi nje kwayengevethithize naye inkathi nisajola nje loyo kuba uyazi ukuthi angisekhona lapho ucanga ukuthi angabuya kuwena wena uhamba no7 manje ama big league uyazi mos kuba lapho uyazi mntase hey wena njengoba bewubhizi uphumile nabangani bakho outing mina ngihleli la endlini ngiyawasha qhamukiyani umuntu wakho u7 izolo nalesikhwama sakhe ngathi basibethele hayibo kenzakalani vele angazi like konke mina ngabe ngitshola wena nje futhi akafunga lesasikhwama like akafunga lesasikhwama ngathi siphethe impilo yakhe ntombazane nami yabona nje angeke ngitshele ntombazane nami maka nje lesasikhwama lesa usiphethe up and low Thando ngize ngam-offer itiya ngathi woza kubekele isikhwama sakho la eceleni hayi umuntu wala waphetha walwa wagibela phezulu kwezini wathi hayibo kwenze njani nami ngizongishayela isikhwama nje hayiwanda azi ngisafuna ukumbuza nami ngifuna ukwazi ukuthi khonani kulesa sikhwama kumele sazi nekuzothola wena kumele kuthole mina phela potopotozi akhipha iqiniso igolelo yo hayi ntombazane nathi sambe sela pending siyopheka ukwashe ngizokubona after hey ntombazane ngisafuna ukuxoxela lo bekunlive manje sophekani yo makuyazi mos ukuthi kwenzakalani sorry okay ngikho smile yiso lesmile ngisithandayo ngixolisa and futhi kahle wawuhlezi uphethe isikhwama lesikhwama nje uhlezi usiphethe for why
Understand? Sana sami lesikhwama lesi siphethe impilo yami. Impilo yakho. Impilo yami. Yabona umuntu ozongithathela lesikhwama ngingambulala naso isitorong ngisho nawe. Okusho kusho nami. Ngiyadala sithanda sami. No, like isikazi lendaba kuleso sikhwama kunani nje kahle. Ngicela sibuye sikhulume ngayo lento nje. Hayibo. Ngoba ngenxa yesikhwama. Yini? Sikuhlupha ngani isikhwama? Sangihlupha shem because of like uhlezi ustetile everywhere la sekhona udate isikhwama for in. Njengoba ngishilo ukuthi impilo yami lelana. Mina mele ngingazi ngempilo yakho. Ngizokutshela mase kufika isikhathi. Asikakafika isikhathi. Hawu. Asikakafika isikhathi. Yini ngamanje manje? Ngiyazibuzela, ngidinga impendulo lapho. Azi nama-taxi nje ngazi ukuthi sizowathola nje basihamba kancane kanje. Ngithe ujahile kwathi. Ngijahile vele. Sekujahe wena manje. Ngizongibuza ngesikhwama. Ngiyakubuza kanti kuwrong ukuthi umuntu wakho kumele kuwrong ukuthi umuntu wakho abuze. No. So Ayisho ngiyangihlolela. Ngicela ukusibamba. Hawu. Ngiyakhona mina ukusibamba. Hayibo. Ngifuna ukusibamba. Keke. Kulungile. Bangasa, uma kancane. Nkulunkulu wami ngenzeni? Yo mntwami. Uxolisana, uxolisana. Bengazi. Ayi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 yNgiyaxolisa mntwami. Angithulele. Ngoba bengazi, sorry. Ngimela kancane. Mangikhumbula kahle isikhathi besokushaya ngicela sami. Hawu kodwa. Baby ngiyacela. Manje uyangishiya Ngimela kancane. Shesha. Uyangishiya Mosi, ngicela ungimele ke sizolungisa izinto. Baby ngiyacela. Baby. Ngiyacela. Sorry. Impilo yami leyana. Bengazi. Sorry, bengazi. Ngiyacela ngiyakwazi. Ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta. Nkampa ka shegela bankopa. Pula diana shapa mankokosane. I am vexed. Spura. I am vexed. Atshware nako man. Ke nako mano. Talk, you're supposed to meet ka 4. No ke 4:30 no. Bengisesematasa kakhulu. Kisha. Ngithokoze ntwaka. Phethe into ekhala kahle. Akubona. Singibheke vexed. Oh yeah. Spura my boy. Yiyo. Uzokala hiska. Skatatazela. Yiyo. Wetsi betsa mpwa. Oh yeah. Bona dili. Ke gona ga di 2 boy. If 7 o tothola ka rede. O kontse. Ska le balo re vexe ke na tshwereng kasi. Yamthola. Yeah, ke o tsho. 7 as next without this bag. So, nkwala ka mafoda ta ka phasela. Ka ma4 again. Ka ma4. I mean, maybe 7. Ka ma7. Unja kana go tlameketse ntho tsa ka mve. Okay, sharp. Nkwala ka ma4. In 4 ya sing, ai 4 ya no. 4 ya sing. Spur, akana na go ka 4 a.m. in the morning. Sure. Ha ona bothata. 4 mve. Bani ba re hlwele so ye ba shebile ba etsangare ba re rata kantino ye ba shebile and why murena why mata Shokot man nampeng hayi igama lami ngu7 ngisuka ngikhuluma khona ngayi emakasana. Shokot man ngiyakhala man sina 2 days shokot man ngizula shokot man isikhwama shokot man kunesikhwama esiblack sinobu blue la iphansi yabona emuva la kunezipho shokot man esehemisphere awakasiboni shokot man akabona impokana nje yedlula naso la. Mina ngikade ikhwama man. Yona phoko manje wena
wena ngikubuza ngesikhwama ngizongitshela ukuthi ugade ikhwama nani angiboni ukuthi ngiserious wena Ngisazi khoma sawuthi wangibamba. manje wangangitshela ukuthi asazi isikhwama sami ngizongitshela ukuthi yini afake sokuvala uthi agijima wena Pousse dira di sukulu Ramasser du rousepile Rona relela hoe Tata rona rousepile Khana re bona hoe Rituse rona re sukulu Rituse tsela re di bone Rituse re di le fase Mtsembo modimo nete tla fua Oh Lord ka ukupu Aksabatla uphela so Kaulena ga ipusa Esibura boy. Emona mamela ka. Sketsa mathata wa nkare ke mathataka. Go jwetsitse maobane kare o tle ka 4 ya hoseng. No on texta ka 10. I have to go somewhere. Lona wa tseba. And if mahlengi a tsebe ka tabe. Re mathathe. Akbatlo re iponagela mathata. Ka phone e tshwara jwa. Hlengi. Sapo jwa. Ngiyaphila. Yeah man. Eish. Cela ukukhuluma nawe kancane. Yeah, dintsandle. Hayi ukuthi bhuti wami, khona into engihluphayo yazi. Izolo ngikubona ungena nesikhwama. Ngena. Yeah, esinye nje isikhwama esimnyama. Entle ke tabenza sikhoma ukena kae. If ikena le oh shit nna ka tla mo reka. No. A ke tshwanela go reka. No, relax angile. Inkinga ukuthi lesi sikhwama lesiyangiyasifanisa. Sifana nesika 7. 7? Yes. Entle ke lona le fele letsatsi le sa buika 7 mo ntlone. Which is nna ntho ke rekang are you important? No, angisho njalo. Kapa king, wambatla. Hayi boss, fike nini manje lapho futhi? Ehlenyo. Hlokwa, atumela mo. O bona ntho ya hao ya go nna ke batla ithabisa. Ke reka dintho. You gonna come to me and speak how you want. Okay. Ase ha hao mo. Okay, nyazi. And ha ke reka ntho ase ya hao ke aka. Okay. You need to respect my privacy. Okay. Sikhwama ke saka. And tsa bohlatsa dijana kwana. Like benga. Tsa bohlatsa dijana kwana. Mana kita founela mana we have a situation here. Ekse uyibonile weyenze kizolo bra. Ka ngibonile u7. Umjita yo awile lamjita bra. Isikhwama. Isikhwama bamthathelele away bra ngqona yo. Yazintoni? Hayi Nangisayithembi lena igwala. Hayi kwala bra. Asekho emandleni. Yo. Hayi uwile. Ngafika kahle ngicina igama lami nithi u7 wenzeni Ngiyaprotect Thula umonile. Thula wena mfukenge mfethu. ngisho enhle kunaniyazi ngendaba yesikhwama Hayi asazi next thina khotla. ngila ndaba mfana bami nisikhwama ngisifunayo simnyama sinobublue Hayi bese and one thing ngathola ukuthi naqaba bafana bami hey zonwa ngabolanga and wena ngiyazi kini sana Hayi mina kawo ngiyavaya kawo. Vaya ukuthi uvaya ukubona ngasho. wena uyekela ukuvana lentwana ithi enhle umelene vaya Never shift the course and I return. Lama kwengwa yandelela iPhone. Lama kwengwa yandelela iPhone. Mara githuze neke hana kana. Bakadile malume nse banhlaba kamuga. Bakadile malume nse banhlaba kamuga. Bakadile malume nse banhlaba kamuga. Bakekoti boss so bula ya pata. Thando. Ima. Ibheki. Reketsa. Ibheki. Entle ke hlopane le nna mo. No, ngiyabuza uthatha ibheki leyo. Ke rekile. No, uyirekile. Ibheki ekudala so uyirekile. No, umuntu ambamba inkunzi emalangeni wena uqhamuka nebheki. No, there's no way. So onje uthu batla koma melo go There's no way. Let's bheki. Le bheki le uzoyiletha. Ngithi le bheki le uzoyiletha. Entle kwana sanhlomphane. Ngithi le bheki Wasanhlomphane. No. Kopotlo le bheki. Akuse yakho le bheki le. Qolo ke bheki man. Okay, ufuna kule bheki le. Mina le bheki le angaze ngayibamba wena. Why mele uzibambe? Thank you. Why mele uzibambe? Qolo ke bheki. Angeke ngiyeke. Okay. Khuluma. Amena mfundisi. Ngitshela la. Kenzakalani? Spura mfethu kuyana shapile mbeki. And wena wa sana hanore. Why 7 adula tsere bheki? Why sana handa le hore? Au tshela tsere bheki. Ke eng ka ga bheki? No, ngiyazibuza. Kanti uphila ka bheki. Hey,
mamelo itse vinsano ha re tlo behave nka re dire bana ba banyane fethu ngwana ko ntlo tsero kgetha no kgetha 7 Aw. no kgetha ma o kgetha 7 sharp Angisho sisakhuluma. okay o kgetha ma Uyisethele ni back. mamela mfethu beke itse re ntho tse pa and I feel like dintho tse ka yin fethu di ka etsa hore whatever that we need we can get it abo ho tseba ma so now you need to decide hore wa ntloela ka beke ke vae or lo jetsa 7 ke tsere beke or re bana le agreement hore No, beke I'm not gonna tell 7. Angeke. okay re bua ka ntho no re tsano we beke ke ene ke tshwanetse kopana le spora no ke mdalele nyu ya hae Okay, so khuluma ngayo le back later. Mara. so ntshepse ntho yiwana never jutsa 7 ka taba beke Angeke. wa mjutsa Ngiyahlala so but please a re be serious no Okay. beke ya tshwanetse 7 a tseba ka yona Okay. and if 7 o tlo tseba really 2 please ara shit That- ka bona itse ke re ke beke ska nna papa ho man I never. do one ska jutsa hlenyu maqaba -1 Oh, okay. Yamazi lo, yamazi. Nompempe. Okay, sharp. Oh, I thought about it too. Never thought that would happen to me all alone. Oh, I thought I'm the only one that's going through this. Shonale, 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 shonale. Unalona lotando, lotando. Shonale, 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 shonale. Unalona lotando, lotando. Shonale, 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 shonale. I think 7 knows about the whole situation. What's a jump from him, fit? Because no, really too fit to Ramatati. Damn. Nah, we need to think about something. So insan. Mame, if Mamela, if you know about the whole situation, you have to make a plan of it. Sanibona. Yeah, my thing. Ni right? How's right? Si right. Oh yeah, Rashab. Okay. Ngawak si right. Mamela, if you know about the whole situation, really too fit to Ramatati. So we need to think about something. It's either we hide this bag somewhere. Hey, we're gonna have to hide this back. Mame, 7, I'm involved in this situation. Yeah. If I told her back, I'm just it's by mistake. You ain't know but to buy come up with something or about like issue. You choose 7 over me. No. Kyonani. Ungakhuluma kanjalo. Kodwa nawe. Izinto ngifaka kuzo. Mamela, Izinto ngifaka kuzo. there's no time to blame each other. You have to think now. Ska blame you really too. Why not you udumate? And that udumate so the whole thing. Yeah. Now you want to 10 things on me. German. Okay, my man, no. I want to give Simon on page. I think that at 7. We have to hide this bag and make sure about the whole situation. Okay. No, Ektangaro Krendi, everything is fine. I'm gonna see you later, guys. Okay. Sure. Sharp. Yes. Vuka boy. Squama boy. Tambile boy. Squama boy. Esani isikhwama kwani? Lesquama nhlezi isiphethe. Isikhwama sakho? Hayi. Kwenzakalani isikhwama sakho boy? Boy angazi kwenzakalani boy bengisamenzele umntana othando boy kumnandi sevifani boy. Yafika lento nakuthi isikhwama yavaya boy. Futhi Isambili isikhwama sami boy. Uyangibona ngiyayenga no boy. Manje lesikhwama kahle hle kona njengoba sikuhlanyisa kanje sinani njalo. Boy, lesquama boy. Siphethe impilo yami boy. Impilo Boy angifuna ukutshela ngangisa story boy. Boy ngikhumbula boy. Ngiyeskela boy. Ngithole oleli. Washizitsha right time busy la engadini boy. Ngena kami short time asho ngene endlini oleli phela ngishaye breakfast boy. 2 minutes boy ngizakhala ama short boy. Kaphuma kwami ngaphandle ithemba lingitshela mfana wami hamba baleka thema ngiyefa baleka.
Angitshela ukuthi boy ngilandi kunebag eligubhele. Kumele ngihambe ngiyilanda. Boy, le bag ngiyithola kanjalo mfethu. Le bag no. Ngizomthola boy umuntu othatha le bag. Masishuthi le bag ifa lakho nje. Boy singasho kanjalo but sikho lapha yikho no liphi lelifa manje liphi. Lambile boy. Ithanga lami lapha likhona boy yo la ngibhokela boy. Boy, cabanga boy senze kanjani boy. Mina mfana ayisekho into engicabangayo. Asiphume sigcwala istrate sofuna le insweni. Soqala lapha. Angina story maka siyaphuma sofuna le insweni. Njengoba makusifoni yakho le ringayo. Ya, imina. Ngifuna ukutshela ukuthi ngisibonile isikhwama sakho. Isikhwama sakho sikubhuti wami negirlfriend yakho. Uthando.